Ngibingelele-ke babukeli emakhaya, ngibingelela ngaphansi kohlelo lethu Ungiyazisol. Babukeli emakhaya ngibingelela yona-ke ingwenya edla ezinye iy'ngwenya. Babukeli emakhaya-ke namhlanje-ke siya kubo Nkosinathi simhambisa kumawakhe. Uzobonana futhi nalo sisi abanenkinga naye, lo wamenza ukuthi ahambe ekhaya uNkosinathi. Jabule kakhulu ngizoya ekhaya namhlanje plus bengingayitshela ukuthi ngoye ngiphindele ekhaya ngempela nje hayi bengidla lento ngempela. Njengoba kusasa nje ku-New Year. Nje bengingalindele ukuthi uNew Year nami ngingase ngudlele ekhaya kulo nyaka na last year ngingawudlelanga ekhaya yabo. Ngijabule impela. Hayi kodwa-ke ake sinikeleni khona ndoda. Sike siyobeza ukuthi bathini ekhaya. Hayi shuthi. Ungasondela gogo wena. Woza nathi. Yebo. Angamanundi. Yebo ma. Hayi nangu mfana ngimlethile. Hayi. Angangena. Hayi angangena mntana. Yini ngathi sabakho lutho. Okay. Hayi woza ndoda. Ayakho lutho. Cha phela. Oh. Bingelele phela. Yeah. Hlala la. Saphila njani? Asakwazi. Khuluma qaqeke. Bengisaba phela nami ukuthi ngingavele ngibuke ngoba ngabona isimo engahamba kuyisona nje nami akekho wayethanda lento eyenzeka. Hayi mfana ngoba uyazibona. Bona nje nami bese ngingasathanda ukuthi ngihleli lapha ngoba inhliziyo phela ila ekhaya ukuthi ngiyazi ukuthi akusekho umuntu yabo. Ikhaya yikhaya. Njengangihlala ngikutshena ngithi nathi buya uhlala ekhaya. Uyabonani ukuthi ekhaya akho umuntu. Ngangakutshela lokho. So nje ngizocela ukuxolisa kakhulu umbizi ngizona ngoba kwenzeka ngaleya ndlela kwenzeka ngayo. Ngenza noma yini nje ingamenza ukuthi abone futhi ukuthi ngempela Uyaxolisa. Cha kodwa nawe lento yokubeka umuntu wesifazane isandla i-wrong. And uma umuntu wesilisa awumbeki umuntu wesifazane isandla. Mawubona ukuthi niyagejana nenkulumo nomuntu wesifazane phuma uhambe. Noma mawubona ukuthi engazuthi aniboni ngaso linye. Hamba uye kobhuti bakhe noma uye ezansi noma uye kuphi uyobika noma uze kuma ubike. Ubone ngoba mina ngafuna ukuzobika vele mfethu siyenzekile lento. Ungabika kanjani sekuwena usujaha ukuthi ubeke isandla? Umuntu wesilisa akamshayi umuntu wesifazane. You understand? And kumele ukwazi ukuthi kahle kahle nje mina bekuyimina if bebekuvulela icala mina bengizothi abakuthathe ukuyobona ukuthi kunjani lapha ngaphakathi. And I'm sure uma usuphuma lapha ngeke uphinde usamthinta umuntu wesifazane ngesandla. Uyaboshwa uma uthinta umuntu wesifazane ngesandla. Umuntu wesifazane uyahlonishwa. You understand? Angazi ukuthi usisi la yena mhlambe konke sekukuyena. Makuwukuthi ufuna ukuyokuvulela icase ayikho inkinga singahamba naye afika avulela icase uboshwe. Ujeze. Understand? Ngoba i-wrong. West part umndeni. Ngiphatha kabuhlungu
Fana nokuthi igazi lakho leli. Umasha mina kufanele ngabe ngiyamgada nje. Wena ekumele mayishawa abantu kube wena oma ngemunga ngaphambi kwakhe. Uthi bafethu ushayani mina-ke nothi nishaye usisi wami. Awubuke seningasazani nomakhelwane. What if khona inkinga evelayo la ekhaya ukhona lapha ezansi ngokuthi anisazwani usuzothula ulale. Ngeke ngize la nami kushuthi. Ngeke kuze ngoba manje uzothi hayi ngoba vele yasuka kanti that is wrong. Naye mabekuza uhayiza lapha ezansi kumele baphume bamemeze yabo. Awukwenzakalani makhelwane yabo. Angazi ma ukuthi mhlambe ngibeke kahle yini noma makuthi kahle bekumele kube khona into ajeza ngayo ukuze abone ukuthi lento yokulokhunja umuntu wesifazane i-wrong. Yebo mntanami kona kubi. Kubi Mntanami ngoba wamlimaza. kubi. Wathi ngiyathi ma ungcono kuphi noba ngimbophe ngathi cha mntanami sombopha. Ngoba sakhelene futhi kuka anti wakho lapha. Hayi wangilalela wahlala kwangambopha. Wathi ifoni yami manje ngizoyithola kanjani ngoba ngiyayifuna. Ngathi hayi mntanami iyokhulunywa indaba efoni. Indaba yefoni. Yebo. Wena sisi singakhuluma udaba siliqede wena ungakakhulumi. Mina ngifuna kahle ukuzwa wena ukuthi wena umfowethu ithini indlela yakhe yaphambili Yakhe. ngoba kunokuthi sihlale la mhlambe sithi uthi hayi uyamxolela ukusho nje ngegama kuyaba kuyasakusasa usumbona mhlambe sekuthintekile lamponjwana usuthi nangu lo yabo sekuyasuka futhi yabo cha ma into engenzeka Hayi kuyenzeka mntanami. yebo Into eyenzekayo leyo. Umuntu ethi nesephuzile asuse lokudala asusudale hene kangoba kuukuthi yena akakutholanga ukuthi ahile. Yebo mntanami. Kuyenzeka. Hayi mina ngithi hayi ngiyamuzwa kodwa ekuxoliseni kwakhe ezobe kuyiphatha kwakhe ukuthi ngixolise Phambi kwakho and nanokuthi ngaso sonke isikhathi kumele wenze sure ukuthi malaye khona wena ukuthatha idistance ukuthi kancane kuyithi ukuhamba isikhathi naye akujwayele yabo phela ngeke kuvesani qhu mele kuke kuthi thatha isikhathi nje ukuthi akujwayele yabo ulubele noma umboha unjani ubingene yabo nawe phela uyiphehlela amanzi hayi lento yakho into oyenzayo leyo ukuthi uyilukhunjele ubeka umuntu wesifazane isandla i-wrong lento oyenzile i-wrong ngempela i-wrong. Nami ngayisola siyenzekile le nto yabo. Ngasho ukuthi yibo ngayenza ngempela le nto ukuthi sekuhambe ekhaya ngizokwenza kanjani manje ngoba kusekho ukuthi ngingahlala ekhaya kanjani njengoba ngiwuqedile unyaka nje ngihleli lapha emgwaqweni yabo. Nabafowabo nje nayo sisi naye we-right nabafowabo bekumele bakugqeme nami ngangokugqema ngikhuluma iqiniso uma Kodwa wena nathi wabona ukuthi wamlimaza kanjani? uyabo uzobona lapho kwahamba nathi Mina phela ngithi lento yenzeka ngayizolo ngakusasa ngabona ntambama nje ngihlaseleka ngabona ukuthi yabaleka. Futhi wenza umonakalo omkhulu. Wesaba wena ukuthi bazokulimaza. Kodwa Kodwa usumlimazile yena. Wena ususaba ukuthi bazokulimaza. Ukona kuyisolo usuyenzile lento. Kanti kuyakhona ukuthi uyibambe into. Uyigweme ukuthi yenzeke ngalendlela le embi. Mawubona ukuthi khona indlela eningazwani ngayo ngenkulumo phuma uhambe. Makuwukuthi awuphuma uyahamba ubona indlela zokuthi mhlambe umbuyisele eceleni uphume udlule. Kodwa ukuthi umbeke isandla that is wrong. I-wrong. Yabo nje nakusasa unyuyi. Buzo ungene lapha. Engayitshela impela ukuthi mezoswa ngamaphiphipo somgaqweni ngifisa ukuthi ngiwuhlukanisele nami. Hey wena ngithe ngikhuluma naye
bekukhona ezinye ade zimise kabi ezu3 Ha, hey ngiyakhuluma nazi ithi indoda silinde wena Baxake ukuthi ubhekana ngayo mfethu. Hey. Kusho ukuthi abafethu siphila nabo le eThekwini la kade ngikhona-ke. wegogo ngiyakutshela Asebenesikhathi baba khona mase badlala kakhulu ngabantu. Uma bebona inhliziyo yakho ukuthi ilunge kakhulu, hawu hlezi kuhlelele kuwena-ke yabo nje ubuyela ukuzama ukuthi nalapha ekhaya clinic-ke nje kucace ukuthi ngilibuke igceke ukuthi alilungile impela-ke lifuna nje isandla sami kuphela. eyazi elungile kodwa uma wakho nathi azomhlupha uma wakho ave elungile uma wakho. ndoda awuzama ukwenza izinto eziqondile, you understand? Makukhala umuntu omdala kanje i-wrong leyo nto. So ngiyathemba ukuthi ngeke ngiphinde ngibuye ngizolungisa isimo esicishe sibe kanje ngoba ukubuya kwami ukubuya ukuthatha ngiyokubopha. Mewaphinda nje kwakhona into ozenzayo usisi watshela uMorris angifonele ngiyambopha straight. Ngiyakuthatha naye ngiyamthatha siyahamba uyomvulela icase uyajeza straight. Angithemba usike kusenzeka phela naye umuntu. Ngizongitshengisa umbizo ukuthi hhayi ngifethu ngiyakhululeka bese ngeke kuphinde nje kwenzeke oku-wrong. So Into engiyifisayo nje kodwa leya mali efoni esasesiyikhiphile kukhona ufanele ayibuyise ngoba angithi-ke ngifuna ukuthi-ke ngizame ukuthi ngithole ukhomo. Ingakho sisi ngithe mina imina engizomlethela ifoni. Yebo. Ngoba ngizozama ukuthola ukhomo ngithathe leya mali kuyena mase ngiyibuyisa ngithenga ifoni si-replace ukusisa ifoni yakhe. Ngoba kahle kahle imali wena sisi iyayisiphumile yokuthi uzokhokheleka. Futhi wasadlala leli iqili leli ayilidayisele vele ifoni. Wangangitshela ukuthi ifoni usevele naye wayuseyidayisile ifoni. Waphinde wathatha imali Uma wamnika yena ngezandla zakhe uma dololo ifoni. wathi okay uzoyinika yena uma sekuyabe uma useyayifonela le namba emnikele yona ethi uzomthola kuyo ayisangene bo. Kodwa gogo njengoba vele ngoba kusasa ngithi unyuyi. Yebo. Bengicela ukuthi sale ifoni kasisi sengizama ukuyiletha ngoJanuary. Inyoko zakhe. Yebo. Hawu. Wazwakala boy. Hayi akunankinga. Hawu mfethu awu. Ntombi endala ngiyabonga nje indlela yakho yokuthi ubakhalime abantwana phela vele ingane Mntanami kwakuku. khulwa ngamaphutha emhlabeni. Hayi vele mntanami. Amaphutha abakhona kodwa kufanele Alungiswe. Yebo. Kungabe sane nje kushiwe kanjalo. Mntanami. Hayi ma thina sibonge nje nanokusamukela kwakho. Yebo. Hayi siyabonga. Benginalo ukuthi sophuma kokhunye ngesa magundane mhlawumbe.